Hebrews chapter 10, Hebrews chapter 10, verse 25. verse number 25 and 25. 26. 25 to 26. Hallelujah. Amen. Now, there's a blessing in reading the scriptures. Bona sibusiso kufundeni imibhalo. Makhi, Makhi now the scriptures. ithanda imibhalo. Now, today's our second day, by the way. Usuku namhlanje usuku lwesibili lokuqala. While I was still counting years back, while I was still growing, Sasegoli lo umsibi eminyakeni eminingi. there was a song that the psalmist used to sing. Kunecula ezangoma bamuso kuyicula. I'm not going to sing it, I'm just going to sing the words. Ngiyake ngilicula ngifuna ukusho nje amazwi. Bebathi bayeza kusasa bayeza bayeza abagula kusasa. Bathini? Abagulayo nini kusasa. Yo. Eta abagulayo bebeza. Babizwe lizwi. Lithini? Lini? Abanjani? Hebrews chapter 10. Hebrews 10. We're not going to be long. Nayasibebade. I believe it needs some rest. Ngiyakholwa ngidinga ukuphumula. Hallelujah. Others are coming from far, they've never rested yet. Abanye babuya kude bakaze baphumule. We understand that. Sekuqonda lokho. So I'm not going to be long. Ngihambe mude. May God bless us. uNkulunkulu anibusise. Let's read 35. Sifundeni 35. Hebrews 10:35. Ngakho-ke maningalahli isibindi senu esinomvuzo omkhulu. I want to read my translation. Ngifuna ukuyifunda ngeshicilelo It's a sami. translation. Ethi ngeshicilelo sami. Do not cast. Ungalahli. Do not cast. Ungalahli. I don't know how it was translated. Angazi ukuthi yatolekeka kanjani. But translation says, Kodwa lesicilelo sithi do not cast. lithi ungaphosi. What is to cast? Yini To cast is to throw. ukuphosa. I'm here to remind you. Ngilapho ngizokukhumbuza. Each one of us, Umuntu ngamunye we ngamunye have this hope, sinale lithemba. this confidence. Losi But siqiniseko. sometimes through challenges, Kodwa ngesinye isikhathi ngenxa we end up sigcina losing that hope. silahlekelwa ithemba. But I'm here to tell you, I don't know who I'm speaking to tonight. Angazi ukuthi ngikhuluma nabantu namhlanje I ebusuku. don't know what you're facing. Angazi ukuthi ubhekane nani. But God said I must tell you tonight. uNkulunkulu akutshela namhlanje ebusuku. Do not cast away Ungalilahli. that confidence. No ise That ukwathembela. confidence Isithembiso that you're having. onaso. Hallelujah. Amen. Let me answer this call now. Kina limuwe Yapulete. Sempo zenza thithi. Hallelujah. Amen. The Bible says, Babelithi cast not uma ungasilahli the confidence isibindi that you have, onaso which is a great reward. esinomvuzo omkhulu. The thing that you're hoping for Lento ilangazelele has a great reward. kunomvuzo omkhulu. But don't break it. Kodwa ungaphuli. Don't break it. You must learn to be patient Funda ukubekezela over your ways. ezinlayo. When things are not going well, Izinto zingahambi kahle. don't change your ways. Ungalishintsha izwi I've lakho. been saying this to some people. Ngihlezi ngikusho lokhu kubantu. When they say you're working, Uma uthi don't say uyasebenza. I'm not working. Ungasho ukuthi akusebenzi. When we're not working, Uma I will ungasebenzi. come and ask you, Abantu bazofuna ukubuza. you're not working yet? Awakasebenzi. You haven't got a job yet? Awawuthola umsebenzi ukuze kube You manje. must never say, yes, I'm not working. Awumelanga uthi yebo You must say ngiyasebenza. to them, Kumele uthi kubo. I am working. But Ngiyasebenza. it's not saying, Ngokusho njalo. you're creating the Uyadala. thing you desire. Into oyifisayo. For the word Ngoba is a seed. liyimbewu. You plant it. Soyitshala. And as you plant it, Usayitshala. there's going to be some results. Izoletha imiphumela. Hallelujah. Amen. I've been saying this to some people. Ngiyenza umkusho lokhu kubantu. Bakhona bangasebenzi la. Ukhona umuntu ongasebenzi la. Asikhuluma zayo. Ukhona ongasebenzi la. Akekho. Akho ongasebenzi. Emakhe. Makhe. Ngiyasebenza mina. Ngiyasebenza. Bangifika endlini. Nakwendlini. Ngiyapheka. Ngiyaphela. Ngiyadlina. Ngiyadlina. Ngiyashanela. Ngiyashanela. Ngiya-ayina. Ayina. Ngiwasha izitsha. Ngiyasizitha. Ngiyasebenza makhe. Ngiyasebenza. Kanti usebenzeni?
Kuyini ukusebenza? Ukuqasha emsebenzini? Ukorobha yini? Umsebenzi. Ukushanela endlini yini? Umsebenzi. Ukwasha izinja yini? Umsebenzi. Ukugeza ingane yini? Umsebenzi. Hayi mina ngisebenzi mina. Ukulala umsebenzi. Nokulala mawusebenzi. Umsebenzi. Umsebenzi. Kangakwazi. Hallelujah. So the Bible said tonight, Ibhayibheli lithi namhlanje don't throw away that confidence. ungasilahli Don't cast isibindi. away that confidence. Ungasilahli isibindi. Listen carefully. Lalela. That is such a great reward. Esinomvuzo omkhulu. The thing you said Lento abayisho has some great rewards. inomvuzo omkhulu. You must be patient. When Ibekezelele. things are coming slow, Izinto zakho zisaba. when you wait upon the Lord. Wena lindele enkosini. Verse 36. Verse 36. Ngokuba nidinga ukubekezela. Ithi makhe. Yazi udinga into eyodwa nje. Ngiyintelo. Kunespace osidingayo. Oma nisifake lapha esinomo. You need patience. Udinga ukubekezela. Ema kudinga yini? Ukubekezela. Ukuthi mina angeke ngibekezele manje. But the Bible says, Kodwa iBhayibheli you lithi have need of patience. ngokuba udinga ukubekezela. That after you've done God's will, Ukuthi uma usenzile intando you yakho might receive wamukele the promise. isethembu. What is God's will? Yini God's intando? will for you to be patient. Intando kaNkulunkulu ukuthi ubekezele. Even though things are not going well. Nakho izinto zingahambi kahle. I don't know who was losing faith. Angazi ukuthi ubani kade I don't know who was losing hope. Angazi ubani kade I don't know who was losing the confidence. Angazi ubani kade lahlekelwa isipili. But God said, I must tell you tonight, ukuthi angikutshela mhle ebusuku. rise up. Suku Your things are coming. izinto zakho ziyazi. Your things are coming. Izinto zakho ziyazi. Verse 37. Verse 37. I'm not going to wrong as I said. Angazi muntu njengoba ngishilo. Verse 37. Ngokuba kusayisikhashana Yes. ozayo kuyeza. Ithi makhe. Kwesikhashana nje. Kusayisikhashana. It's just a moment. Isikhashana. Even though it may look long, Noma kungabukeka ngathi kude. or it's going to take time, Sazothatha isikhathi. but it's just a minor time. Kodwa kusayisikhashana.